Phinde siyakwemukela siphinda siyakubingelela futhi la ke khona sihlangana nawe mhlawumbe ngenzeka nje ukuthi wena usijoyina nje okokuqala ngalesi sikhathi kodwa ke siyakwemukela sithi ke siyacikoza maskandi show sesithathe nje kama artist noma amaciko kamaskandi siwabeke la sikhulume nabo siqhaphuqaphu nje inkulumo yethu ayandi kakhulu kodwa ke sibathatha sibafake stage kakhulu nje sisuka sithi nje abazosibonisa ukuthi yini abakwazi ukuyenza sikwazi nokuthi ke sibasijabulise ngengoma zabo okuyizona abasuke beyiphusha noma kwesinye isikhathi omunye decide ukuthi hayi ngishaya ngoma yami engaziwa ngayo ngumandla kovuke mina sihlale sihlangane nawe ngalesi sikhathi ukhumbule nje ukuthi usiyacikoza ubamba lapha online njalo ngakubumbana ihora lesikhombisa ngomgqibelo noma ke ngesabatha njengamanje ke ngishona le Mangwaneni ngilanda naye insizwa lapha na sekwathiwa mangabe uya ngapha ko Bergville kuduma ukuthi semangwaneni ngisho athi ungalo umuntu emazizini ukuthi akusemangwaneni kwesinye isikhathi kodwa ngiphethe insizwa yamankonyane la usihle fukacibe khulu ntaba basikwamukele bese uzethula nje ukuthi usihle namankonyane obani lawo sanibonani ngibingelele wonke umuntu ozobuka le show ngibingelele umhlathuze online TV nethimba lawo usihle lo uchithi nonkongolo olida iqembu lamankonyane igroup ke eqhamuka le Bergville Mangwaneni bengisho kahle manje Mangwaneni benisidide lapha phela kuyenzeka uthola ukuthi lokhu sithe Mangwaneni kanti umuntu usengapha komiya yabo singapha Mangwaneni phasi kwenkosi Hlongwane yebo iqembu nje elicula umzansi eligida nje umzansi ishawa umzansi ngiqale nini nisukaphi nomculo amankonyane aqhamuka i-CD yethu yokuqala iphume ngo-2007 sathi kuma-ke kodwa phela ngengqinamba khona-ke emculweni saze sabuya-ke njengoba sesibuyile impela manje cha sesikhona-ke manje ngenkani so mawubuka iqembu ngo-2007 namanje in terms of ukukhula kuhamba kanjani hayi liya ngokukhula-ke kakhulu-ke njengamanje from nje i-CD yethu esikhiphile yama-blesser kuze kuzofika le siphezu kwayo njengamanje nxiba isigwebo sentambo hayi kuza kahle kakhulu kuza kahle kakhulu ngiyabona lapho uhlobisene senihlobisene nangembala mhlambe mawuthi fahla abanye bazothi siyathanda nathi ukulandela kumankonyane kuhamba kanjani la into enizogqoka uyangena lapha ku Facebook ipage lamankonyane uyangena nje abalandeli bamankonyane ku Facebook uthola amankonyane ke lapho bazokuchazela yonke into ngamankonyane mawufuna umfaniswano uzothola khona futhi nokuthi utholakala kanjani kubani ungena kulelo page okay ngasichazela ngembala mhlambe nisebenzisayo umbala wethu uwhite bese ke ugqize ngogreen okay kahle kahle umhlophe bese uthi ngogreen okay hayi ukuthi ugreen bese uthi ngokumhlophe okay white okay bese ke ugqiza ngogreen okay no mntaka base mhlambe i-album ekhona ke niphushayo nje manje sengizwile ukuthi usuthe kuyithi hloko kancane uma singagcizelela kuyona nokuthi abantu bayithola kanjani naziphi ingoma i-album esiphezulu kwayo manje ithi asibuye isigwebo sentambo le album iyatholakala ke nakuma digital stores iyatholakala yonke indawo iyatholakala nasemashop nakithi ke uyafona kithi nangabe ukuthi awuyitholi la emashop awuyitholi uyasifonela ukwazi ukuthi uyithole kithi okay mhlawumbe ungayishiya nenamba sengidede 079 313 8607 okay Facebook uthe amankonyane akhona abalandeli bamankonyane konke sikuthola lapho okay sithembisane ke stage one second uzobona into ongakazibona uMadlovu ngikujebisa okukhulu kakhulu sesivala ngingelele kuzana ngalamashoba enu lawa ngoba ngiyangibona kunamashoba amaningi lapha ungasitshela nje ukuthi inkomo aweyinkomo ngempela noma yilawa esibe sizenzele wona khona phela abantu abalokhu uzawuthatha uthatha uhalboma lapha bawuhluze kuphuma ishoba ayithini lawa wenkomo phela ene umuntu emunye izinkomo phela lapha eginqika phansi eginqika phansi umuntu emunye nje uqoke inkomo ezu10 umuntu usuke efake 10 ayuzeyiphelile inkomo bukele lapha sekhaya ngeke ayixaka ngathi mina ngeke ngibuye into mina yazi ukuthi isho wale nkomo eyodwa phela lincane kabi ngathi kufanele athi ubhanqana kuze kuphumelele ngizokwazi ukugijima ngayo
kunjalo impela. Kusuka ku5 nje 2 wenkomo. Qedile le ndoda kulungile mbukeliso ngapha sezitolo sobuya sebela estate sebegijima njengoba bona belikizela nje indoda igqoka ishumi lenkomo asho le zitolo kuqala. Sawushaya woma shalalala Yashonaphi intombi yami yashonaphi ithemba lami intombi yami yashonaphi intombi yami yashonaphi ithemba lami intombi yami osengibathenga khona ngithole osengibathenga khona ngithole phela osengibathenga khona ngithole osengibathenga khona ngithole phela osengibathenga khona ngithole ashonaphi intombi yami ashonaphi ithemba lami intombi yami ashonaphi intombi yami yashonaphi ithemba lami intombi yami osengibathenga khona ngibone osengibathenga khona ngithole phela osengibathenga khona ngithole osengibathenga khona ngithole osengibathenga khona ngithole phela. Uma ngayibona ngitshela ukuthi ngisayithanda ngitshela ukuthi ngisayithanda ngisayikhumbula awe bake ngicela ngifunise uma ngayibona ngitshela ukuthi ngisayithanda ngitshela ukuthi ngisayithanda ngisayikhumbula awe bake
uyazisa ngesikhathi sami angushone wese usiza mangala sengithola umaqondana
Oseskhathele izigebengu Oseskhathele izigebengu Oseskhathele izigebengu Wehulumeni libuyisa isiqobo sentambo Wehulumeni libuyisa isiqobo sentambo Wehulumeni libuyisa isiqobo sentambo Wehulumeni libuyisa isiqobo sentambo Oseskhathele izigebengu Oseskhathele izigebengu Oseskhathele Sawushaya womashalalana Phinde sikwamukele sithi-ke siyacikoza maskandi show uhlelo lakho thola njalo nje ngomgqibelo ntambama ngehora lesikhombisa abanye bathi-ke isabatha so asikulandela amaciko siwalethe la sikhulume nabo sizwe ngomsebenzi wabo kwamumva bese sibathatha sibabeke esiteji ngoba senzela ukuthi-ke bathi ukushaya ingoma zabo bekujabulisa nawe ngapho ngasekhaya siyazi ukuthi-ke kulesi sikhathi samanje siyibamba nje ngapha kumadatha sithi kasiqinise ngakhona ngomandlovu njengokwejwayelekile mangabe sengila sengitshile ukuthi-ke kusuka likhona iciko ngisuka ngiliphethe kusuka khona-ke insizwa-ke engihamba nayo njengoba ubona-ke njengamanje khona-ke insizwa engiyiphethe la TV umfoka Biyela umfoka Vayisi mfowethu sekubikelela yaphila yebo ngiyaphila Dlokovuza ngiyabona ususanithayizile wena la nama ngenze njalo shesha la kimi angikuphela lezi ndaba ehleze ikhulunywa nje ukuthi singakhohlwa yiso suka ngihlala ngikhohlwa no kulungile siyabonga kakhulu mhlawumbe kuzethula nje kubantu abangamazi uTV Biyela uba uTV Biyela Ntusenkomo umfana ozalwa leyo kuwela sobuko lemehlo mancane olabuka inhlangu yafa ngelika baba igama ngaziwa ngoChief Makhawukane Bonkosi Biyela kusho ukuthi ngimagama maningi Chief Makhawukane Bonkosi Biyela ya ngitabuka kwesa kwaBiyela ubuka esigodini saseDebe lapha ngitabuka khona ngaphansi kwenkosi uPC Biyela uchakade kamgcololo umphephethu wenduku zabafuma memame ngizazama sinyane na inkomo kaBaba iphele esibayini kanti mina ngizalo uVayisi ufondo ligedlela gedla umshini kaVayisi mbambe eVayisi mnyeke eVayisi sikuphu dedela amanzi return ticket elokuya nelokubuya mina ngiqholobana ntanga into abaphuza uphuma emkhombe udedele into ibani bekufanele ugcine kodwa mkhombe ngoba isiso sakho esikhulu ugwinya ngethumbo olukhulu popolopopo kulungile mhlawumbe wasikhumbuza ukuthi uqale nini ungena emculweni Tusi sekunesikhathi ngiqale emculweni ngonyaka ka2001 ngiqala nje ukwenza ialbum idemo yealbum kodwa ialbum yokuqala yami iphume ngonyaka ka2001 kuze kube manje akaze ngiyeke emculweni kodwa khona iminyaka ibingeqa eminye ngesizathu sokuthi akaze ngibe nenhlanhla yokuthola ikhampani epowerful enamandla ekwazi ukungiphusha ukuze ngikwazi ukukhipha unyaka nonyaka ngoba ingoma indathane zigcwele ibhokisi hayi ngisho isuitcase ibhokisi ingoma ngoba ngithi ngifuna ukubheka uzothola umunye uTV Biyela kade salazi igama lakhe emculweni ngithi ngifuna ukuthi ngibheke lapho ukuthi iziphi ingqinamba mhlawumbe ubone ukuthi izona ezilimaza kancane igama lika TV ukuthi angabi la afuna abe sekhona nje manje ngokwe level mawubuka isikhathi uangena ingqinamba nje enkulu yokuqala yiyo yokuthi ungatholi irecord company ngoba ikhampani iyona eyenza iartist ukuthi likwazi ukugijimeke uma ikhampani ingekho ifandiwe awukwazi ukuthi uqhubeke kodwa futhi uma une company ingafandiwe awukwazi futhi ukuthi uqhubeke ngoba uma uyi-artist ufanele upromote kupromothwa ngemali kufanele kube nebudget ukuthi uma kuyopromote nayo ibudget eqondene nalokho uma kungena istudio nayo ibudget eqondene nokurecord uma kushuthwa ama-music video nansi ibudget so nje ingqinamba eyokuqala ukuthi aze ngibe ne-record company enamandla konke bengikwenza ngizenzela mina ngemizamo yami bese iqhamuka i-record company kulawa amancane nawasazamayo angenelelwe ethanda umsebenzi engiwenzayo ekugcineni aphelelwa amandla endleleni lezo zinto bengihamba ngistakiswa yilokho kuze kube manje akaze ngithole icompany epowerful ngabe ngikude ukuya ngami ngiyabona sikhulume nge-album yakhe khona ethi Dr 3 Seconds
leyo album mhlambe iyona osayiphusha isingasilanywe ithini inhlelo zayo mhlambe nokuthi abantu ubatshele nje ukuthi uTVBL ama bethu bafuna uTVBL njengamanje imuphi umsebenzi okhona. Le album ethi 3 second iyona ekhona njengamanje iyona engisayiphusha njengamanje iyona ngisathi mangiyoperforma ngiqashiwe ngihambe ngayo ngoba phela sesaphela ngokuqashwa idolo sekuyabheda bakithi sekufanele siqashwe asiqashwe yini bakithi right ke uma sikhuluma ngelandelayo ke ikhona elande asiqasheke kodwa yebo ikhona ialbum elandelayo njengamanje isemshinini ngifake ngoDecember ngoba inhloso yami ukuthi ngiyikhiphe before uGood Friday but ngenxa yokuthi ke siyasadibana neinkinga zomkhuhlane eyavela izinto zagcina zistakile umsebenzi wagcina umi kanjalo kumanje umile studio ungilindile kufanele ngiyofaka ama vocals kodwa kungekudala ngizowafaka bese ngiyayidedela. So i-album ekhona njengamanje iyona le ethi 3 seconds. Ethi 3 seconds. Okay, isikhathi sesiphelile mhlawumbe abantu estage ungathi ubathembisana. Abantu estage ngingathi uTVBL ukhona uzohleze ebadlalela njalo bafuthi ngizohleze ngidlalela njalo umculo estage ngilokhu ngigijima nje nginishisisa ngibalekisana amawari ngixoshana amawari nginibuyisela emasikweni elasivela khona ngoba umuntu kufanele ungakhohlwa ukuthi ubani uvelaphi sazi imvelaphi yethu ikhona iCD kaTVBL 3 second iyatholakala neDVD yayo nginayo ngizoyikhiqiza ngivinjwe imkhuhlane le khona kanti izokwelanywa futhi umculo usemshinini kuyimanje ngiyabonga kakhulu ukuthi ngibe nani nihlale njalo ngikhona nginkuze emnyama ngohleze nginijabulisa ngaso sonke isikhathi. TVBL kuyena ke bengikhuluma naye sizomdedela nje masibuye izitolo uzobe sesestage eshaya into zakhe ungayindawo siyabuya. Isawushaya womashalala na
ngavayisi phezulu obuko limehlo amancane lapha engiphuma khona ngiphuza umbizankulu lomisa izulu ngehle ngiyophuza phansi kumayayini yashaya xamalazi inkundla emnyama omunye umlenze usedebe omunye uphansi ebhukhana lendamalweni idolo zami zeliyela sente bangene lapho ozongithola khona mfana wami ngakutshela nakuqala ngathi yimi inkundla emnyama hash shit ne kunjalo insipho nami ngiphicwa insila yami kade ngilungela abantu shwendi baba awungeboleka insipho nami ngiphicwa insila yami kade ngilungela abantu shwendi baba awungeboleka insipho nami insila kimi kade ngilungela abantu shwendi baba hambi yogeza nxathu awusengigeze ngamanzo Dame
sempilo bathi kumele sihlanzeke futhi sibe clean bathi kumele sigqoke kahle ithimba lizomhlaba ezweni bathi kumele sihlanzeke futhi sibe clean awufuthi sigqoke kahle kuba ithimba lizomhlaba ezweni bayakhuluma njalo abezempilo bagqoke kanjani laba bagqoke kanjani bagqoke kanjani laba bagqoke kanjani lo muntu ngolisa ukotini uma egqoke kanjena lo mfana ngolisa ukotini uma egqoke kanjena lengane ngolisa ukotini uma egqoke kanjena lo mfana ngolisa ukotini uma egqoke kanjena lo fundisa laba bantu ukuthi kugqokwa kanjani Fohamelisha ufundise laba bantu ukuthi udliwa kanjani ukotini Kuzani fundisa laba bantu ukuthi kugqokwa kanjani Jaiva simnike fundisa laba bantu ukuthi udliwa kanjani ukotini Ezemnyama fundisa laba bantu ukuthi kugqokwa kanjani Singazuze insizwa ufundise laba bantu ukuthi udliwa kanjani ukotini Awukhangelani fundisa laba bantu ukuthi kugqokwa kanjani Wesomnandi fundisa laba bantu ukuthi udliwa kanjani ufomali lo muntu ngolisa ukotini uma egqoke kanjena ikhanda kanjani kuze mnyama zayithanda ithona umnandi love nje wazomnandi womthama songithekede gadi yakhala yebabhwelo bani kunjalo baba awu uyayithatha intambo mfana wami singazo uthengisela istaka ushokimi lokho yimi uthisha wakho akulona icala mfana kithi ukuthi ingane ifundise uthisha ifunde edlula uthisha kusasa agula uthisha yengane ifike ingane imhlabe ngomjovo esinde uthisha mina ngiyagiya ngawo ngakufundisa mfana wami noma ngathi ngisele phansi istaka yimi engigibelona kuqhoqhobela asefikile amaqhokana yewena bantu bathela kodana asefikile amaqhokana Super
mntakwethu kuyafika isiphepho sensuna madali siyolweswela lolu thando phela ngelinye ilanga mntakwethu kuyafika isiphepho sensuna madali siyolweswela lolu thando kufanele uyiqaphele ngoba iyakwenzeka nakuwe futhi ngayibona kudala mina lento bekhuluma ngapha nangapha besho konke abakuthandayo ngami ngathi uyabona lokhu ubugebengu obuhleliwe-ke lokhu ungaphiki nabo wayibheka leyo nto kunjalo mntakwethu ngiyabona usoma nikiniki mangithi ngifake isandla bonke laba bantu abanomoya abavumi hayiwe mntakwethu ngiyabona usoma nikiniki abavumi ngane wethu ngifake isandla bonke laba bantu abanomoya abavumi hayiwe mntakwethu ngiyabona usoma nikiniki abavumi ngane wethu ngifake isandla bonke laba bantu abanomoya abavumi bonke laba bantu abanomona abavumi ngane wethu ngifake isandla bonke laba bantu abanomona ngithi abavumi ngane wethu ngifake isandla abaphuzo ufuna umkhomededelazo ningibalephokotha amazingo nyasikulu ubatsho futhi uvuyevula inyathi macuve ekuthini kubatsho futhi uyabona mfana kithi ngiliphele endlebeni kuwe maskandi ngiphakathi endlebeni ngithi nyakuguduza kushomuni inkunzi emnyama ubhevule inyathi uqobo lwayo mase ngihlaba kanjena ngithi amosweso ngududula mfana kithi ngingasakunce ngifuqa ngengoma ngiyakufuqa-ke mani iyakududula inkunzi emnyama awuzwe nje uyasizwa lesi siginqi sikhalayo mfana kithi ngaphekwa ingqwele awusilalele nje na ukuthi kufanele ukuthi yaphi ingqwele yangiphekayo kunjalo